So
sizongena ohlelweni lethu namhlanje. Amen. Kuyisonto lethu lokuqala onyakeni. Haleluya. Ngokweprogramu, amen. Oza kusamukela silela sekretari wethu ubaba uhlezi uzosamukela. Amen. Ngicela nje sikhulumise ngesigabelelo esimnandi kodwa singadonsi. Amen. Because
ukuthi masikhona abazalwane sibenze imfundo bethu ngale ndlela abazali ezoba yinhle ezosijabulisa sonke njengebandla. Namukelekile bazalwane kule nkonzo yanamhlanje. Ingakayile bazalwane esihlalweni ngesikhathi abazalwane kade bedresa la kunemali bazalwane ke yatholakala lalisiwe phansi bali njengoba ibe ngudwana. Angeke ngisho bazalwane ukuthi ngoba bazalwane umzalwane makuthola sekele imali kuzofanele aqala sitshele ukuthi imali engakanani bese sikwazi yona imali enkulu abazalwane abafuye senze i-10 ngesikhathi siyayisiwa phansi basebeyingetha bazalwane no-100 no-200 abaningana bona. Amen bazalwane. Noma-ke ngisho ukuthi angeke ngisho ukuthi bayimalile ngoba noba luzothola ithuba ukuthi hayi yimloyo abazalwane kuzosho umzalwane ukuthi cha nobhala ngilahlekelwe imali engaka bese siyaqala-ke siyamala mawukuthi isibala sisho isona lesi sobe sesithathela abazalwane bese siyayidlulisela-ke siye bantu abazalwane eklinikhi kubathiwa nje bewabanye abantu sobe sifake bakhuthuze bese siyayithulela kodwa ngoba siyiba nje eklinikini lebade litholwayo asiphezu bazalwane bekhona umzalwane ozophuma enkonzweni esehlubukile bazalwane sephatheke kabi ngalawo mazwi bazalwane ishaya isikhova shaya ndiza ezimqininiza angithi ndiyawubona bazalwane lokuthi enguphakamisayo shaya isikhova shaya esayo amen. Haleluya. Sizoqhubeka.
Hallelujah. Sizoqhubeka nohlelo. Amen. Isajulelo. Revlon. Umbuso awakhethe treasure. Sizomsukumisa njengesigabelelo sibe sishane. Amen. Reading from chapter 2, starting from verse 3. Isihloko sakho lofundeka kanje. Imithetho yenkonzo yebandla. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Amen. Bathandekayo akuningi ekuzokusho. Kodwa-ke yazi uMazayoni umuntu mayikhuluma ngensindiso abantu bavele badingelwe bahluko babamabanje. Kodwa-ke the
fact is iqiniso lumile lithi uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe ukuze bakwazi ukufinyelela ekwazini iqiniso. Insindiso nje imile, abazalwane ngiyawazi abaningi awayithandi. Kodwa-ke bazalwane mina ngizofisa ukumtshela ukuthi nje ubaba lonke endaba phambili umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Yisayoni lesesindisiwe esithi masingena ngisho basindiswa angisabe wathathela. Ngiyakutshela ukuthi mina ngisikhova so deyikofi. Kodwa ngiyile isikhova lesesandana nenkosi uJesu. Mangikhuluma ngomuntu omdala ngikhuluma ngoNkosi uJesu lona engamthola. Usindiswa ke bazalwane, you must understand ukuthi uNkulunkulu izwi or ivangeli liyambula umuntu. Yeza wala bazalwane. Liyambulwa izwi. And uma usutholile mama owakho usindiswa. Nawe uma usutholile owakho. Njengoba nami ngathola usindiswa lokho engikhuluma ngakho owakho. Njengoba sisindisiwe-ke bazalwane, ufisa ukutshela ukuthi or you must understand ukuthi asimelene nezinto zabantu. Ilokho nje bazalwane uNkulunkulu athanda ukufezela namhlanje uNkulunkulu akusise amen. Sizosukumisa uLady Rev Mzwane, amen. Emazwini okusikhuthaza, amen. Cela besisukumise ngesabelo esimnandi. Hallelujah.
Siyafundela abazali bakhe ngesakhayi kaSolomon. Isahluko number 4 ivesi ingekasete. Kulamabhayibheli ajwayelekile bazalwane ipheji 616 amagama agcamile akhuluma ngokuthi ubulaya kayise. Siyaqala number 7. Ngokuqala kokuhlakanipha intombi. Zuza ukuhlakanipha. Yebo, ngakho konke okutholileyo, zuza ukuhlakanipha. Ukhulise kuyakuphakamisa, kuyakudumisa lapho ukubona, kuyakunika ikhanda lakho umbheko womusa, unikeze kuwo umqhele wolu. Amen. Amen, Baba. Cha, akukuningi bakutyale ekuzokusho. Engizocela nje ngikusho ngizokhuthaza kakhulu ebandleni kodwa ngizokhuthaza ngabomama ikakhulu kuba nabanye banabantu babo abangabakhuthaza. Cha, bomama okokuqala nje engizokhuthaza inhlanzeko bomama. Yabona nje masigqoke u-white kubonakale ukuthi sigqoke u-white, masigqoke u-green kubonakale ukuthi sigqoke u-green. Bese kuba la ekuhlonipheni ukuthi sihloniphe abaholi bethu, omama bethu abasiphethe. Mina-ke bazalwane ngiphethwe umamBili, umamShokolati, uManyoni. UmamaManyoni akesithi ngiyazama ukubonisa omunye mhlawumbe wayibona lento engiyishoyo. Akesithi-ke noma ngabe mhlawumbe mina kukhona engizibona ngiyingcono ngakho uMamanyoni, kodwa ubungcono bami engizibona ngiyingcono ngakho uMamanyoni angikusebenzisi ngoba mina ngiphethwe ubani? uMamanyoni.
nangokweluleka ukuthi basalane mina ngiyathanda nonke ubathi ubamkazi thina lapho esifunda khona athi ngisho omkhiza mafinisi athi okwakhe athi ngisho kunomlenze owodwa athi okwakhe basalane nathi akasibe njalo omama angifuni ukungena ngala ngoba uma ngingena ngala mhlawumbe khona lapho uzosuke ekhale khona ngoba ngizosuke ngingene bese ngingene nalapho engingafanele ngingene khona cha bese ngiza ngala kathina nje bomama sengiyohlala phansi bomama bami makukhona owaphunyuke bomama bami aphuza umfana phambi kwey'ngane hhayi bomama bami asimele uphunyuke ngoba uthi uphuza ingane ikutshela umthomba kusibambani bona
Ngibingelela bonke ubuholi ibandla likaNkulunkulu ayikhethele lona uNkulunkulu wethu. Bese ngithi all protocol observed. Amen. Angizoba mude kakhulu bazalwane. Ngibonga ngokuthola ithuba. Bengingazi ukuthi ngizothola futhi angikucelanga bazalwane kupheke kube clear. Angivaze ngicela ithuba nje nami engiphiwe abaholi abaselayo ukuthi kufanele basele lenkonzo. Zimbalwa-ke izinto engizokhuluma ngazo esamsekela uGS wethu incwadi kaRomans 5 verse number 4 ibese yodwa kuphela. Izwi engizosukela phezu kwalo incwadi yabaseRoma 5 verse 4 ibese yodwa kuphela. Awufundeleke abashezi bese ngiyaqala ngiyakhuluma. Amen bazalwane. Siyafunda-ke bazalwane ngokulawula ubaba wethu uMabutazi. Silaphana emaromeni bazalwane chapter 5 sibambe ivesi eyodwa number 4. Ukukhuthazeka izithelo zokulunga isihloko leso. Ukukhuthazeka kuveza ukuqiniseka kuveza ithemba. Amen. La bazalwane ngizokhuluma the word encouragement. Izwi leli noma amazwi lawa sihlalo nekhabhinethi yakho ebefanele siwathole njengoba nje kuqala unyaka. Uma uqala unyaka ziningi izinto esizehlele unyakeni odlule, ezinye esizehlele lezinye zezinto ezenzeke ngephutha empilweni zethu. Ezinye zezinto ezinye esizenze thina singaboni ukuthi senza iphutha kodwa sagcina sesenza iphutha. Amen. Laba bazalwane uma sikhuluma the words of encouragement, ngiyacabanga ukuthi bazalwane bakhona mhlawumbe bebengakhuluma kangcono kunami, kodwa ngizokhuluma mina general. Ngizokhuluma ngixubanisa abantu abasha, ngixubanisa ibandla lonke. Zintathu nje izinto engikhuluma ngazo. Ngizothi okokuqala, njengoba sihlangene ngonyaka 2022, siyabonga sihlalo ukuthi le nkonzo le yeSunday iyaqhubeka. Enhliziyweni yami angihebi bazalwane ngoba le nkonzo ngiyabazi ubuhlungu bayo ukuthi njengoba izofika la iqala kuphi, futhi ngiyazazi ney'nkinga ezivelayo along the way. Mawusaqhubeka uyihlela ukuthi ziqhamuka kanjani iy'nkinga ohlangabezana nazo noma ey'qhamukayo zisuka kubona abazalwane usuke ukuthi uyabaselela. Amen. Lana-ke bazalwane sizokhuthazana uma uqala unyaka ukuthi la ulimale khona ngonyaka odlule, linda mntakababa ukuthi kulo nyaka mungena kona qala uphone kuqala. Phona kulo nyaka ungangeni ney'londa zangonyaka odlule ukuthi ngonyaka odlule ulimale kanjani, ulinyazwe obani. Linda ukuthi uphone ukuze uzokwazi ukuthi uma usupholile ebese sibuka ukuthi-ke uNkulunkulu umisana kanjani nawe, ngoba inkinga ekhona bazalwane sihamba nabazalwane abalimala kweminye iminyaka bangene nokulimala kweminye iminyaka, bangene komunye unyaka omusha bevele sebelimele bengabhaze baze bazolahleka. Angazi-ke ukuthi yini le ekulimazile eyenza ukuthi noma ngabe kuthiwa namhlanje uhlelo lokuthi sonke sizobonga uNkulunkulu, njengoba silaba bazalwane sizobonga uNkulunkulu. It was the first Sunday yethu yokuqala le esizohlangana sona njengebandla, kodwa abazalwane uzothola ukuthi abanye ngendlela yokunga-understand ukuthi le nkonzo ibaluleke kanjani basayiqhubeka nokuyibukela phansi. Ngizokhuthaza-ke ukuthi sihlalo nekomiti lakho lingapheli amandla, niqede abantu, ngoba njengoba liqhubeka lenza izinto
izinto kukhona abantu ekuzokuneseka ngathi bahamba nani endleleni kanti bazogcina besala endleleni bengasakwazi ukuqhubeka ngendlela efanele. Ngisho ngoba bazolwane ngiyayazi le nkonzo njengayihlela njengayibona nenkinga zakhona, kodwa engifuna ukusho ukuthi uma ngabe ulimele linda uphole, emveni kokuphola ebese uyakwazi ukuthi uhambe usupholile, ngoba uma uhamba ungapholile kuzoba nenkinga yokuthi endleleni uzohamba ugqaza igazi, sikwazi ukubona ukuthi la kade khamba wena bekhamba bani khona. Amen. Okunye bazolufuna ukusho qiniseka ukuthi ey'ntweni ozenzayo, ngaba umuntu omusha, ngaba umholi, ngaba umama, qiniseka ukuthi ey'ntweni ozenzayo azehlisi isithunzi sakho. Njengamanje sinenkinga bazalwane yokuthi kukhona abantu abenza izinto abangafuni kukhulunywe ngazo, abangafuni futhi kukhulunywe ngabo. Abanye bazalwane siyabona njengoba kade kuDisemba khuluma abantu abakholwayo bazalwane esikholwa nabo. Abanye emafrijini abo kade kugcwele ukudla, abaziyo ukuthi loku kudla kugcwele khona akufanele ngabe kudliwa abantu abakholwayo, kodwa bebekudla bazalwane ngoba bebebanjwe isikhathi esidlulayo. Ukube kuyenzeka ngaye ngathi ngomunye unyaka kube kuyenzeka bazalwane ngabe mhlawumbe before sonke siqale sibile ngaphakathi ngabe siba nendlela yokuvuka, ngoba kukhona abantu vele kwamanje bazalwane sinabo ngaphakathi la, kodwa badizeva ukuba ngaphandle, kodwa ngoba siyakholwa asikwazi bazalwane bakhiphela ngaphandle. Funeke sibamukele kube njalo, funeke sikhulume ngezinto eziyaphambili, kodwa ngizothi qiniseka ukuthi izinto ozenzayo noyikhulumayo nala uhamba khona azehlisi isithunzi sakho, ngoba ngeke size siyeke ukuthi bazalwane ebandleni likaNkulunkulu kuyahlonishwa, ebandleni likaNkulunkulu sengisho kubantu abasha akuthandwana, akube ukuthi lana ngomathandana la. Okokuqala nokwesibili bazalwane, utshwala okungenisile phakathi kwebandla likaNkulunkulu isitha leso kufanele sisikhulekele bazalwane, sisibonayo ukuthi singenile sizodibhiza noma sizodibhiza into kaNkulunkulu. Abazalwane ngesikhathi sikaDisemba, lesi sikhathi lesi okufanele ngabe bayilungiselela ukungena onyakeni omusha be-right, kodwa bayagolisa benza izinto ezingafanele. Sonke bazalwane ngithi-ke qiniseka ukuthi lokho kwenzayo kusasa kuyobuzwa kwena. Lastly bazalwane, abantu abasha uma ngabe njengoba nje kuqala unyaka uzophuma ama-result ka-matric, uma ephuma ama-result ka-matric maybe mhlawumbe uphasile mhlawumbe awuphasanga, akusho ukuthi it's the end of the road, kodwa funeka uqhubele phambili ubuke ukuthi ukuphi la ulimale khona uvuke uyithathe. Uma unethalente lakho, ithalente lakho lisebenzise ngendlela ezokwenza ukuthi ihambise umyalelo ukuthi wena umuntu omusha odinga ukuthi abanye babe isibonelo kwena kubathe eBhayibheli, bangabikho muntu odelela ubusha babo, kodwa yiba isibonelo. Ngamanye amagama bazalwane, kuba isibonelo-ke kuqala kuwena, kuqala kuwe usekhaya ungakafiki esontweni ukuthi ufuna uma ufika ngaphakathi ube njani. Ngizosho njalo bazalwane ukuthi la ulimale khona, ngoba ngiyazi ukuthi abalimele abantu abalimazwe ukuthi i-pandemic esibuya kuyona noma esikuyona still isabalimazile, kodwa bazalwane indlela ngeke iziqedwe ukuthi siphila ngaphansi kwalezi zimo esiphila ngaphansi kwazo. Okwethu ukuthi unyaka nonyaka mawuqala unyaka izinto zakudala funeka ukukhohlwe izona, uqale izinto ezintsha ngonyaka omusha. Amen. Asibonge amazwi asikhuthazayo
sibonge kumamzwane, sibonge kubasitazi. Haleluya. Ngiyathemba onendlebe uzwile. Amen. Uqala unyaka futhi sizohamba kunezinto esinjani esiziphethe.